Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate so sake wena God. Uthane Sembu, ngane Sembu. Wait guys, umacele uthi waxoshwa uMakhumalo noma wayimela lapha ya babesebenza ndawonye. Niyakhumbula ukuthi uMakhumalo nomacele bamsebe besebenza ndawonye. Kwahamba isikhathi kwafika enye isizini wathi umacele yena nje kunezinto ezimmisile into angahambisani nazo akazanje futhi lento embangela isidingo isitefu. Wafika uMakhumalo namaphepha wasucela isignature umacele wakhuluma sakumgudla. Kwenzakalani ukhumbulayo? uMakhumalo wenzani noma umacele wacikwa ukuthi uMakhumalo nobaba uMseleki bahleka kakhulu lapha emsebenzini wabona ukuthi kuzoba njani kusebenza nabo ngoba phela sibona sekuyisizini elandelayo umacele esesayina amaphepha esendlini uMakhumalo ezekuyo futhi uMakhumalo waba nokuthi akanalo ulwazi lokuthi umacele ume kanjani kodwa umacele indlela akhuluma ngayo ngathi uMakhumalo oyimbangela yokuthi ame. uMakhumalo nje nabe umsebenzi bezowathatha amandla ukuthi xosha umacele kwenzakalani wangasinika isitshela esiphelele. Yazi wegazi ngenzelani le video khona lo othi izindaba zabantu zinjani. Lento ngifuna ukumkhombisa ukuthi yonke into engiyithatha kuthando nesithembu engikhuluma ngayo ngenza i-review ngisuke ngi-eda kwezinto abayishilo angikhandi. Macele noMakhumalo baba uMseleki bebesebenza ndawonye waze wathi umacele kube sengathi yena benoMakhumalo basebenzela amanye amakhosikazi. Sasithina siyama-viewers kodwa phela bona bakuloya umsebenzi ngoba bathole lela thuba kanti amakhosikazi kuMangwabe noMayeni basuke baqashwa bayithola eminye imisebenzi. Wazi uMseleki wabiza i-meeting wathini wathi uMangwabe noMayeni abajoyine kwamanye amabhizinisi omndeni ngoba isifiso sakhe sinjalo. Sithe sahamba nothando nesembu nangu umacele usephumile kwibhizinisi lomndeni wathi yena hayi ezinye izinto akahambisani nazo namanje asizange ukuthi kwenzakalani kodwa inkulumo yakhe yayigudla uMakhumalo. Ubani okukhumbulayo lokho noma ikhona ne-episode la umacele-ke achaza khona ukuthi kahle kahle kwenzakalani kwasekuyikona okumisayo ngoba phela umacele simbonile noMakhumalo ngisho indaba ya number 5 engakathula kumakhosikazi ubaba uMseleki wabiza umacele noMakhumalo lapha emsebenzini wathi umacele ucela iy'ndaba zasekhaya zingezi la emsebenzini futhi akakwazi ukuthi ekhulume nabo bobabili bewu-4. Nakukhumbula lokho angiyiqambi-ke dade izinto engiyixoxa ngalaba semzumbe bayiveze lapha ku-TV mase ngiya-eda ukuthi ngiyibona kanjani into engiyishoyo ngizokunika lamanqampunqampu ngilobo ngibala nje ukuthi bathini ukuze ubone ongenzeka ukuthi kwenye ividiyo uthole ngikhulume kuyo kadlulela mase ubona sengathi yonke lento ngiyayiqamba nje ngoba ngivukuza iy'ndaba zabantu. Hawu, nazi la ngenza umuntu omubi. Thank you so much ngiyadlala. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.